Welcome back and good morning. We start off with Lela bekuyintatheli ebikhaliphile kanti impilo yayo ivele yashabalala. Ozakwabo bakhungathekile njengoba impilo yabo isivele yaguquka ngokuphazima kweso. Lona bekuwungoti wolwimi. Welase is the new national and WBC international welterweight champion. Umwabi Ditheko bekumele ngabe ulapha. Umshini wakhe wokusebenza umlindile. Uthe sesokhukhweni lokufa uDitheko washaya ucingo abelibhekise kuzakwabo abasakaza naye izindaba zesisuthu. Watsiba ke ile ka thaba ka tsela e makatsang. Uthi ubejabule uma ngabe mbona ukuthi uyelulama kodwa ke wathola ucingo oluvela kuye ethi ke kulolu cingo sebekhuluma okugcina. Utlwa lentswe la ka lekgatlo la ho qetela. Ozakwabo bakhungathekile. He was a linguist. He was very good in languages. You know, when he speaks English, he flows. When he speaks Sesotho, he flows. Asinawo amazwi okuvakalisa uhlobo esibindeke ngalo ngalelahle kwingaka. Kufa uluchaba. Lo mfundi wezindaba besenominyaka engama-58 edla anhlamvana waqala ukusebenza kuBob TV ngeminyaka yo-80. Waphinde wasebenza njengomxhumanisi enhlanganweni elawula ikhilikithi kuleli phakathi konyaka u-2002 kanye no-2006. Ubekwazi ukuchushisa ozakwabo ngamasu okusebenza engubaba kanti futhi ubephinde afane nobaba kwabanye ozakwabo emsebenzini. Ushiyeke umlando onothile kwezokusakaza.